Ifa lewula lidliwa ihlakaniphi kwakusho okhokho bethu. Okhokho bethu kwakubona abantu ababesha into bengayibukanga. Kunabantu ekuthiwa ama-Africans. Ama-Africans anefa elihle ifa leli. Yini ifa lawo na? Number 1, anomhlaba omkhulu ama-Africans. Imap yase-Africa ivezwe incane kwimap yomhlaba. Kanti akulona iqiniso lelo. I-Africa iyona continent enkulu kunawo wonke ama-continent. Ama-Africans anomhlaba. I'm talking about Africans. Bese ngizothi okwesibili, kulowo mhlaba, lowo mhlaba uvuthiwe. Okusho ukuthini? Uyakwazi ukutshala kuwona kuphume ukudla okunomsoco. That's number 2. Bese kuthi okwesithathu, kulowo mhlaba kunama-critical minerals aphuma ngaphansi kwawo umhlaba adingwa amanye ama-continent. Okusho ukuthi i-Africa mangase kuthiwa iyawavala lama-minerals awaphumi, kungama yonke into kulawa amanye amazwe or ama-continent. So kwafika ihlakaniphi ondlebe ikhanya ilanga bawadiscover lamafa. Kokuqala lokho base babona ukuthi sizowadla kanjani, beza ngempi bahluleka, badiscover enye into eyimfihlo ukuthi labantu banamandla, labantu abathinteki, labantu abapenetrate. Base benza i-research ukuthi yini le eyenza umuntu omnyama ukuthi abe namandla kangaka. Ngenxa yokuthi nathi ngisi-forward sarevila izinto eziyimfihlo ezisiphilisayo, sarevila izinto ezisinika amandla, sarevila ama-systems asinika amandla over ezinye izizwe. Imaphi lawo ma-systems? Number 4, sarevila indaba yokuthi sinamasiko. Amasiko ayesinika amandla, amasiko ethu thina abantu abamnyama, ngoba ayesikhonecta namathonga ethu. Yini amathonga? Amathonga ethu ingilosi, lezi owazi ukuthi ama-angels. Yini ama-angels? Ama-angels abaseduze kwaNkulunkulu, your creator. Sarevila amasiko ethu lawa asikhonecta nani? Namathonga ethu or nama-angels ethu. Umuntu mengenawo ama-angels akayilutho lowo muntu, ngoba ama-angels iwona akukhonecta noNkulunkulu. Ama-angels iwona lawa asuke eseduze kwaNkulunkulu. Wena wafundiswa kabiki watshela ukuthi abelungu, ama-angels abelungu, iwona lawa eseduze noNkulunkulu. Ama-angels wakukhulunywa ngawo abantu bakini abangasekho, ibona abaseduze noNkulunkulu, ibona abayi-middleman between wena noNkulunkulu. Awukwazi ukuxhumana noNkulunkulu into ingadlulanga kubona. Mebeyamkela leyo nto leyo bayidlulisa kuNkulunkulu, mebengayamkeli bayiblock, ubone engenzeki lutho nje. So sayitshela izitha zethu thina ukuthi sinamasiko. Amasiko iwona ayesikhonecta nezingilosi zethu. Number 3, satshela abelungu noma satshela ondlebe ikhanya ilanga noma satshela izitha ukuthi sinenkolo yethu thina abantu abamnyama. Inkolo yomuntu omnyama kwakuyi-spirituality. Musuke ushisa impepho nje emsamo ukhuluma, wawusuke upractice inkolo yakho lapho. Musuke entabeni yothandaza, wawusuke upractice impilo yakho, inkolo yakho. That is why sasikwazi ukuya entabeni siyothandaza, sicela imvula, sibuye nemvula, because we were practicing spirituality. Musuke uguqa uthandaza, that was spirituality. Satshela izitha zethu ukuthi nasinenkolo yethu, inkolo yethu spirituality. Kwase kwazothi number 2, satshela izitha thina ukuthi sinobuntu thina. Siphila ngobuntu. Kuzothi number 1, satshela izitha ukuthi thina sibumbene. So isitha sasahamba sayokwenza i-research ukuthi lezi zinto kulabantu ngizozibulala kanjani. Sasibuya ne-aim yokuthi sizobulala lezi zinto zonke. Into yokuqala sabulala spirituality namasiko. Sabulala number 4 no number 3, which is amasiko ne-spirituality. Amasiko ne-spirituality kuyahambiselana. Ngobani? Amasiko arepresenta izingilosi, angels. I-spirituality irepresenta your creator. Your creator goes hand in hand with your angels. Bafika nenkolo zokufundisa ukuthi abantu bakini abangasiko bamademoni. Bafika nenkolo ezokufundisa ukuthi wena uyakwazi ukuthandaza uNkulunkulu. Iba believer, believe into abakufunzayo yona. Believe. No, angimele ubone ngemsebenzi. You must believe.
bafika nenkolo ebulala spirituality namasiko akho. Bafika nenkolo ekuphambanisana nespirituality. Methe uNkulunkulu gumula icathulo umuntu muthandaza bathi bona ayifake. Methe uNkulunkulu uguqu muthandaza bathi bona thandaza umile. Methe uNkulunkulu iye entabeni ngaphandle bathi bona ngene endlini. Ngobani? Babebulala spirituality. Kwase kuzothi number 2 into abayibulala, babulala ubuntu. Babulala ngani ubuntu? Babulala ngokuthi bakuphuca umhlaba, bakuphuca imfuyo. Yezwa, base bekunika iphepha. Njengoba usekuvuka nje kusena udiniwe, unolaka ufuna ukubulala umuntu, usukujaha iphepha. Lela bakunika lona, bathatha umhlaba wakho nemfuyo yakho. Manje kunentombazane ekwazi ukuthi ilale nomuntu wesilisa ingamthandi ngoba ifuna iphepha. Kunomuntu okwazi ukuchitha igazi lamfowabo ngoba efuna iphepha. Kunomuntu oyibona engcono kunomuntu wakubo oyibona especial, untouchable ngenxa yephepha nje. Babulala ubuntu bethu thina abantu abamnyama. Siyilwane nje namhlanjethi umuntu omnyama ngenxa yephepha nje. Konke okubi esikwenzayo sikwenza ngenxa yephepha. Ingakho kuze kuthiwa leli phepha liyimpande yakho konke okubi elibizwa ngokuthi imali. Kwasikwazi ukuthi number 1 labona-ke lapho basebezokhonka. That's why kuthiwa divide and conquer. Basebezokhonka basihlukanisa phakathi. They divided us. Basidivide nge-religion. If you check uthola ukuthi i-religion ethize inamasonto amaningi ahlukahlukene. Ulo uziveza ukuthi elami elingcono isonto, ulo uziveza ukuthi elami elingcono isonto. Into yesibili abasidivide ngayo ipolitiki. Ngeke ngimlalele mina umakhelwane ngoba umakhelwane kwelinye iqembu. Kodwa sihlupheka ngokufanayo. Sihlupheka indlela efanayo. Enye indlela osithatha basidivide ngawo, basidivide ngama-tribes. NgomZulu mina, ngomZulu. UmZulu usanda ukwenzani? Ngoba ukuhlupheka okuthola wena mZulu nomuntu omSuthu uyakuthola naye. Isithi asinandaba ukuthi umZulu noma umXhosa noma umTswana, asinamsebenzi nalokho. Uma umnyama nje uyisithi. UmZulu usanda ukwenzani? Utholeni? Uyahola ngalokho. So basidivide ngama-tribes. Umuze omunye umuntu ethuka abantu base-Afrika abanye, abantu bako Mozambique, abantu bako Botswana, abantu bako bani Egypt, bani uyabathuka ubabuka as abantu angasibona abantu yena umuntu ngoba phela mina ngumZulu mina. Kukusiza ngani lokho? Ngoba ukuhlupheka esikutholayo kuvela kwisource eyodwa, which is isitha. Ukucindezeleka esikutholayo kuvela kwisource eyodwa. So we are divided. That's why they said divide and conquer, because once you divide them, you have conquered them. If you conquerisha into sukuqedile ngayo. So up until sibuye ebuwuleni ngoba njengamanje siyiwula. Senziwe iwula ngokuthi sabulawalela lezinto eziwu4. Then siyokwazi ukukhuluma way forward ukuthi silibuyisa kanjani ifa lethu. Okwamanje ifa leyiwula lidliwa ihlakaniphi. Siyabonga kakhulu.